Kuyintokozo enkulu ukukhuluma nawe kwi-channel kama kuPastor WeNingi. Ngiyethemba la khona uyaphila njengamanje. Sibuya nje ngenhloso eyodwa yokukhuluma nawe ngamaphupho. Wherever you are, whatever you touch, uNkulunkulu makayibusise. uNkulunkulu ekubusise konke kuhamba kahle empilweni yakho. Mina ke inguPastor WeNingi, siletha la iphupho lika Mduduzi uthi ke pastor wezwe. Ngicela ukubuda kusho ukuthini ukuphupha isihlahla dem-avocado dithelile kakhulu. So la asikuveze ingane kwethu uphawu nje oluhle kakhulu lwama-avocado noma nje isihlahla noma ke ubona wona ama-avocado noma ke isihlahla sama-avocado. So into yokuqala uma ubhala nje ubona isihlahla noma ke isihlahla sama-avocado lolu phawu oluhle ngoba lungabika ukukhula, lungabika impilo ende nenhle kanye nokusimama empilweni yakho okuzayo noma ukukhona njengamanje. Okunye singakubalula futhi ukuthi uma uphupha la ubona izihlahla noma ke isihlahla sama-avocado nalolu phawu olungabuye mhlawumbe lichaze ke inhlanhla, lungayichaza incebo, lingachaza ukuchuma nempumelelo kwezamabhizinisi noma kuloko okwenzayo empilweni. Okusho ukuthi singasho ukuthi lindele ukuthi mhlawumbe ungasube nenhlanhla, ngase uthole incebo, ngase uchume nomphumele kwezamabhizinisi noma ke nje kuloko sukukwenza empilweni, kodwa suke kuthembisa ukuthi kukhona okuhle okuzayo. Asiyivale ngakho ukuthi ke futhi uma ubhala ubona isihlahla noma ke isihlahla nje sama-avocado nalolu phawu ngoba luhle, ngoba lungabe lichaza ukuthi mhlawumbe lindela ke injabulo. Komunye lingenzeka ukuthi uzoshada, omunye ngenzeka ukuthi kunomvuzo nomphumela omuhle angahla uthole ngenxa yokubekezela ukusikhandla kwakhe empilweni, yabo. So engathi ke konke kungahamba kahle ngenxa ke yokuthi ubone lolu phawu, nomunye nje ubona ke lolu phawu lesihlahla sama-avocado angalindela nje okuhle kakhulu empilweni yakhe. May God bless you. Ungakhohlwa ukuthi bese ucelezela ke lapha ke u-like uma ukuthi video le uyithandile, bese ke futhi uyobheka namanye ama-video esiwenzile amaningi, akuyona le yodwa maningi esikhulume khona ngento ezahlukahlukene. Kodwa ke asisho ukuthi ke ungakhohlwa ukupressa lapha ke i-notification button noma ke i-notification bell ukwenza ukuthi ke masifake video kwenze kube wokuqala nawe ke ukuthola ukuthi sekukhona sekufakile ongakwazi ukuthi ukulandele ubuye ufunde kona. Ngiyabonga kakhulu Nkosi ithelekisa.